Uthini Thoko? Phela isiduma ngeke akwazi ukuza uzobe eyithathaphi imali ngoba sekusekupheleni kwenyanga nje. Uma kunjalo asikho isidingo sokuthi abe khona. Ah, uzophatheka kabi anti. Uzobe tshelo ubani Thoko? Ungakhohlwa phela esami lesi stokfela ngivumele mina ukuthi ngibize noma ubani umuntu okhona. Awu, sanibonani. Yebo Sidumo. Nibuye uyothenga. Akona kwakho lokho Sidumo. Yebo Sidumo. Nibuye uyothenga. Akona kwakho lokho Sidumo. Hawu. Yini ngoba nami ngihlala ekhaya? Sidumo umuntu ufanele ahambe ayothenga uma ngabe ebona ukuthi ukudla sekuphelile. Hayi. Ubukeqekeqe. Usho ukuthini Sidumo? Hayi. Into nje ubukeqekeqe lobu ukhalayo. Hayi ngiyathanda nje ukuzwa. Hayibo, asikwazi thina ukukhuluma ngani. Hayi sengisho ke igroze esemabhodleleni phela hawu. Uzwa kanjani? Akuhlangene nawe lokho. Hawu anti bantu. Jabula nje. Jabula nje. Jabula. Jabula ekhaya. Jabula nje. Jabula. Sidumo. Yenza itiye lakho uma usuqedile uphindele endlini yakho. Hawu sis. Jabula. Jabula ekhaya. Jabula nje. Jabula. Sidumo. Yenza itiye lakho uma usuqedile uphindele endlini yakho. Hawu sis. Sis wathi wena mangifika la ekhaya wathi uyabona sithi yakho yokulala leya ndlu la ekhishini ungasebenzisa ngendlela othanda ngayo angithi sis. Isebenzisa ikhishi uma usuqedile Sidumo uphindele endlini yakho. Hayi kulungile ke sis. Jabula nje. Jabula mfana. Jabula nje. Jabula nje. Jabula nje. Du-du-du-du-du. Giri giri. Jabula. Du-du-du-du. Hawu kanti zithulwane impahla kanti zibuye kuyothengwa kanti se awu kanti kanti amanzi kanti avela abile nje angazange hawu bantu akukho okudlula lokhu phela. Anti, sela senimtshela abantu beka sekukubi kanjani. Hey uqinisile Thoko. Lalela lapha wena Sidumo. Kukhona into engifuna ukuthi ungithembise yona eyodwa nje ukuthi angeke uzuze uyenze nakancane. Hayi ngiyathembisa sisi. Ungalingi uqhambukele ezintweni ongahlangene nazo. Hayi ngiyathembisa. Yini eyenza ukuthi usithembise yini ungathembisa ngawo Sidumo? Hayi ngiyathembisa sisi. Hawu Sidumo bakithi. Hayi ngiyathembisa. Sengiyabona ukuthi uLouise uhlalelane kubiza ngembongolo wena. Lalela la. Kuze istokfela la ekhaya. Istokfela, ubantu ngibonwa yini? Ubona yini kuphi? Sinini? Namhlanje ebusuku. Bantu, ayikho into engiyitho. Yini ungathembisa ngawo Sidumo? Hayi ngiyathembisa sisi. Hawu Sidumo bakithi. Hayi ngiyathembisa. Sengiyabona ukuthi uLouise uhlalelane kubiza ngembongolo wena. Lalela la. Kuze istokfela la ekhaya. Istokfela, ubantu ngibonwa yini? Ubona yini kuphi? Sinini? Ukungena. Uma ungenayo imali yokungena Sidumo, ukhohlwe. 2 rand kuphela. Eyokudla iyodwa. Eyokuphuza iyodwa. Hayi 2 rand kulabantu ke yabona abazovakasha. Sengisho ukuthina abantu abaqashileke kusho ukuthi khona isaphulelo angithi. Woo, ngafa. Akho umuntu ozophulelwa imali. Wonke umuntu uzozibusisa like wonke umuntu uzokhokha. Ha sis, usho ukuthi mina ngohlala ngilala lapha ngiduve kule yandlu. Ziduma la hebele hebele ubusuku bonke. Ucabanga ukuthi nginendaba? Ungahlali uma uthanda wenze noma yini oyithandayo endlini yakho akufuni mina lokho. Inqobo nje Sidumo uma ngabe ungazanga la esitokfeleni sami uzokwenza le mgilingwane ohlala uyenza zonke izinsuku. Ngiyema lapho Sidumo, sifuna ukusebenza. Awushaye ngathi uyaqeda ukuthi wenzani. Hayi bengisenza itiye. sonke thina. Sajabula so ubani uthi imali ungena? Yimina. Futhi asikho isaphulelo, ekakhulukazi kubantu abaqashile. Ubani ofuna isaphulelo? Naye yami imali. U2 rand. 2 rand esandleni gogo, ufuna ukuthini ugogo? Uyithathe uyebe emamitheni okupaka imoto. Oho. Wajabula bonke, sajabula sonke, sajabula thina. Sajabula sonke thina. Sajabula so ubani uthi imali ungena? Yimina. Futhi asikho isaphulelo, ekakhulukazi kubantu abaqashile. Ubani ofuna isaphulelo? Naye yami imali. U2 rand. 2 rand esandleni gogo, ufuna ukuthini ugogo? Uthi ngikutshelile ngathi mangabe ungenayo imali angeke ukuthole ukudla. Hawu sisi, angithi naku ngilethile iplate. Uthe wena u2 rand iplate, angithi naku ke sengilethile ke manje uzovela uphake nje. Musuzenza isilima wena. Esami lesi stokfela Sidumo. Akukhona esidakaneni la uhlala uhambe uyophuza utshwala khona. Yini? Uke ulinga ulithinte lelo bhodo, ngiyakutshela uzongithola kabi. Luisa, sisebenze njani? Cha cha ngiyaqondisa sisi. Sengathi ngiyehluleka lapho sisi. Abantu kubanika ushintsho ongaphelele nezinto abangazifunanga. Okunye kuyangiqaka nje sisi. Okunye kuyaphuka lapho sisi. Akekho kodwa sisi ongakwazi ukuthengisa iziphuzo. Kodwa ngitshele Luisa ubani sizomthathaphi? Ulithinte lelo bhodo, ngiyakutshela uzongithola kabi. Luisa, sisebenze njani? Cha cha ngiyaqonda. Awungitshele nje Sidumo, usaliphethe neliplate lakho namanje yini kodwa wena wabanjani ngongezwa? Hayi sisi, khona manje sisi. Lalela la, ngifuna ungisize, into isekhathele kakhulu kabi. Ngifuna umuntu ozoza la abalele abantu abashintshele enze. Oh, oh wena Sidumo ngiyakwazi angeke usubenze. Ubani sisi mina la hayi nguphetha sisi. Ko la ko mina i-crew driver sengisho nabo Mary la nosi. Yiko ke lokho engakufuni ke Sidumo ngoba ngiyakwazi wena ukuthi unethi ubona utshwala nje kuhamba ningqondo. Lalela lapha. Ngifuna udayisa. Udayisa brandy, amaniphu, iphuze ezibandayo, konke nje abantu abakufunayo bakuthole ngendlela. Yes? Hayi akho inkinga lapho sisi. Sizobe sikubhekile njalo Sidumo. Uzozala abalela abantu abashintshele enze. Oh, oh wena Sidumo ngiyakwazi angeke usubenze. Ubani? Ngiyakufuna. Unemenite uphuze ugcine la uthanda khona. Kodwa lokho kushisa kungakuningi nje Sidumo uthini, yazi? Ah, sisi kanti alutho phela anguthinti ubreak lutho. Sidumo, ungathi akwenjani? Sputra. Hawu sisi May, ngiyakutshela siphuma phambili isitokfela sakho phela. Ngiyabonga kakhulu bantu. Kodwa ke uma ngabe nisakufuna okunye ukudla kuseningi, sekhona ukhari, sekhona irice. Kulungile. Ngizokunika ukudla. Ngiyakufuna. Unemenite uphuze ugcine la uthanda khona. Kodwa lokho kushisa kungakuningi nje Sidumo uthini, yazi? Ah, sisi kanti alutho phela anguthinti ubreak lutho. Sidumo, ungathi akwenjani? Sputra. Hawu sisi May, ngiyakutshela siphuma phambili isitokfela sakho phela. Ngiyabonga kakhulu bantu. Kodwa ke uma ngabe nisakufuna okunye ukudla kuseningi, sekhona ukhari, sekhona irice. Umfundisi. Kancane baba. Thoko. Umfundisi, hlisa umculo. Usidumo. Nothoko noLouisa nami baba. Isitokfela. Hayi angiwazi nami wani lo msindo. Angiyakwazi nje baba ukuthi itokfela enjalo uyithande. Namhlanje? Manje? Kodwa baba angeke ume mhlambe kuze kube kusasa. Oh yebo baba yiza. Eh. Yebo, yebo mfundisi. Yebo sale kahle. Ufuna umfundisi? Umfundisi kusiyeza ke khona manje. Manje manje. Nimazi kumfundisi ukuthi uwazonda kanjani amaphathi netokfela. Nomculo njena. Nomdanso. Isitokfela. Notshwala. Bakwethu, nisizwele nani njengoba kade kukhala ucingo. Kade sekuwucingo likamfundisi. Umfundisi uthi uza khona manje. Manje sengibona ukuthi ke nonke ke bantu nihambe nendlini kaSisi Louisa. Nithathe ke utshwala benu nonke nezingilazi zenu. Oh, customer. Uneminati uzosala baba, awuzukuhamba wena. Kufanele kuhambe lokho kuphuzwa okushisayo. Phumani, umfundisi uzofika khona usefikile. Afuni kancane, fika nami. Le. Yebo mfundisi. Hawu, May. Ngabe kukhona abantu abavakashele? Hawu, mfundisi, hawu. Cha. Lutho mfundisi sodwa nje. Hawu, sisodwa mfundisi. Hayi sisodwa mfundisi. Sisodwa kuphela mfundisi. Kuyamangaza ke lokhu. Ngoba ngesikhathi ngingaphandle bowungafunga ukuthi ngizwe amazwi eyihlwele. Bowungathi nje isixuku esentabeni. Hayi kanti ngesho ke mfundisi hayi azikho intaba la ekhaya. Bekuyithi baba mfundisi besizixoxe. Yebo mfundisi hayi ijuma lakho hayi impela hayi beyivuselela impela. Mfundisi uyazi ufike kahle namhlanje ngoba ngipheke ukukharana omnandi baba ngazi noma ungathanda yini ukuthi ukhari. Yebo baba uzothela nje uphake baba. Unuka kamnandi. Nje sisodwa nje. Hawu sisodwa mfundisi. Hayi sisodwa mfundisi. Sisodwa kuphela mfundisi. Uthi besisebenza kakhulu usuku lonke sesibona ukuthi sizofa indlala. Hayi besizofa indlala. Noma kunjalo khumbulane nganitshela kona ngobugovu. Yisona abantu abamekungamele neze nje nize nisenze. Uma indlala ihlangene nobugovu banani. Ngingake ngithole kulokuyana ungathi kumnanjani ukuthela la kukhali. Oh hayi cha kulungile baba ngisakunikeza. Ungathi ke madla lokho mfundisi uthi awuboni ke. Ngiyabonga ndodakazi. Yebo baba. Imisebenzi banani? Imisebenzi kaSathane phela mntanami, imisebenzi yomdukisi. Kunjani baba kumnandi? Ungathi mawudlile mfundisi wehla ngesiphundu. Wehla ngesiphundu ndodakazi. Kodwa kuyababa baba. Kunganjani ndodana ke ngithola kancane nje la ngithi ukwehlisa. Kuyababa impela la olwakeni kumfundisi. Ke ngithola hayi lokho mfundisi hayi la kumfundisi. Ndodana asikho isidingo sokuvula engavuliwe. Incwadi yenkosi yasho ukuthi ungamusi, ungathandi futhi kakhulu. Inglass nje iyalunga ndodana. Uthi nje chata. Sidumo thela, ngithi uyamuzwa umfundisi uyasho, thela. Kumnandi baba ukudla. Ndodana. Kwehla ngomgogo. Gcwalisa. Imisebenzi banani? Imisebenzi kaSathane phela mntanami, imisebenzi yomdukisi. Kunjani baba? Hayi ke mfundisi, njengoba sasisho ukuthi inkonzo yakho impela yayiqeqebula, yayikhuluma ngobubi botshwala. Konke wakusho umfundisi bekuyiqiniso. Utshwala bubi, bungcolile. Abayeni bami ababili mfundisi babengene shiqa kubona. Yilapho ngafunda khona isifundo sokuthi ngingabuthinti nakancane. Angaze ngizwe nemnandi omnandi ngalolu hlobo. Ndodana, akuthi nje fahla nje kancane nje. Uyazi uma ungathi nje noma ngaze kube yithonsana nje, unje fahla ndodana. Ah, futhi mfundisi. Thela Siduma, ngithi umfundisi uyamuzwa ukuthi ufuna ukuthi Kumnandi kakhulu ndodana, kumnandi ngempela ngoba phela kuhambisana kahle kakhulu nalokudla engikudlayo ade kuphikiwe namhlanje. Naku baba. Yini le? He? Ngizwa umculo. Noma ngabe isitofela sengizwayo? Hawu, istokfela. Noma ngizwa lutho. Akho ujoyce istokfela la. Ula, yayikhuluma ngobubi botshwala. Konke wakusho umfundisi bekuyiqiniso. Utshwala bubi, bungcolile. Hayi, ziyaduma impela mfundisi. Beep beep. Iyangixaka lento. Ngisayizwa nje. Hawu. Kumele ngiyobona udokotela. Mhlawumbe. Konje umuntu uma eseguga uyabe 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 seguga. Uyabe. Ungangithelela futhi lo nemenayidi wakho mnandi. Ah, ngokuphinda futhi mfundisi. Ah, thela thela. Hayibo. Ngempela. Kunesitokfela la kwamakhelwane wakho. Ubani ohlala khona? Mina mfundisi. Louis, akulungile ukwenza isitokfela. Ubani isivakashi sakho esifike kuqala? Ubani? Ngikhuluma nawe, eh? Ngizele Louis phela ukuthi ufet age phela lo walapha elondolo mfundisi. Uyena ofika kuqala emapha. Uwezwa ngokunuka maphathi. Oh. Sidumo. Sathaneke loyo. Usukeza ukunuka kotshwala. Ufet age ke lo mfundisi. Abona abantu besimame bevoca voca bedansa umculo phela. Ngathi yamazi mfundisi ufet age ke loyo. Nguyena futhi ofike kuqala, kanti uyena ufika kuqala nje akamenywanga. Ufet age ke lo. Afike enzeni? Mfundisi uvela fika athi shut kulo bobushisa utshwala. Hayi abuzo kuthi. Uyena ke lo. Uyena. Maye sesekhona nje imali hayi. Abheke ngapha. Abheke ngapha. Awungithelele futhi. Awungiphinde. Uthi nje kancane. Awusekho. Hayibo. Ngempela. Kunesitokfela la kwamakhelwane wakho. Ubani ohlala khona? Mina mfundisi. Louis, akulungile ukwenza isitokfela. Ubani isivakashi sakho esifike kuqala? Ubani? Ngikhuluma nawe, eh? Ngizele Louis phela ukuthi ufet age phela lo walapha elondolo mfundisi. Hayibo, Sidumo. Ihlazo leli. Hayi mfundisi. Akumele sivumele lento. Uzokwenzani mfundisi? Sizoya lapha ya. Siyobathulisa bayeke ukwenza into zobudakwa. Mfundisi, angiboni ukuthi sizomthola lapha mfethu. Angiboni kahle impela. Woza Sidumo. Mfundisi ubona ukuthi kodwa kulungile ukuthi nihambe. Phambili Sidumo. Phambili noSathane. Bye bye. Kodwa anti sizokwenza njani ukuthi nihambe? Phambili Sidumo. Phambili noSathane. Bye bye. Kodwa anti sizokwenza njani manje? Thokozile, ayikho into esingayenza. Mangicabanga nithi umfundisi ubephuzile. Kodwa uvele wangikhumbuza unumber 4 wami uma kade ephuzile. Hayi ake nizweni phela la. Kunuka ibrand la ngaphezu kwanemenakhe la kade uphuza. Sidumo. Hawu kodwa uyithandile ubesoloko efuna ukuphinda. Kodwa ake ningitshele Nthoko noLouise. Sizomenza njani uSidumo? Asikhulumeni manje ukuthi sizokwenza njani. Ayikho into esoyenza Thokozile. Kufanele sivele silinde. Yindle. Lapha iyabona. Hayi phela fika. Isono lesi Sidumo. Isono ujile umfundisi. Makafika nje umfundisi avela afika nje. Usothi. Mase hlabi into zakhe bona. Yafuna mina. Hayibo, Sidumo. Ihlazo leli. Hayi mfundisi. Akumele sivumele lento. Uzokwenzani mfundisi? Sizoya lapha ya. Siyobathulisa bayeke ukwenza into zobudakwa. Mfundisi, angiboni ukuthi sizomthola lapha mfethu. Angiboni kahle impela. Woza Sidumo. Mfundisi ubona ukuthi kodwa kulungile ukuthi nihambe. Phambili Sidumo. Phambili noSathane. Bye bye. Kodwa anti sizokwenza njani manje? Thokozile, ayikho into esingayenza. Mangicabanga nithi umfundisi nithi tumsile. Asihambeni singene Thokozile. Ngeke aphila sixolele nengezwe. Kumele fanele siphinde isibindi. Bathatha uphi? Bathatha ini? Seyilovi qale itokufile njalo nje ushone ngabe ngimbelele uphi? Woza mfundisi sizomfundisa. Sidumo. Hayi ufethu ethi uphi? Ayisuka naso nje. Akufet ethi lana. Sizomenza njani uSidumo? Asikhulumeni manje ukuthi sizokwenza njani. Ayikho into esoyenza Thokozile. Kufanele sivele silinde. Yindle. Umngani wami umfundisi. Angeke aphinde sikhulumise. Konke lokwenziwe uwe kodwa ubungayenza kanjani into enjena? Awu waze wasilaya Sidumo. Senifuna ukubeka mina icala. Hayi hayi mina ngazi lutho. Wesidumo, Wesidumo musukuganga wena sibeka wena icala. Angithi kunjani nje imikhuba yakho, imikhuba yakho. Awu waze wasilaya Sidumo. Senifuna ukubeka mina icala. Hayi hayi mina ngazi lutho. Wesidumo, Wesidumo musukuganga wena sibeka wena icala. Angithi kunjani nje imikhuba yakho, imikhuba yakho. Ubani mina lo umfundisi wonke lo mina ngazi lutho. Ngisho nomfundisi umngani wami yazi kahle leyo. Baba Sekhona cold drink loyana wakho mnanjana. Oh, it's good, it's nice. Asibona mfundisi. Oh. Uthethile ufethu. Hlala phansi mfundisi. Kodwa yini singayenza manje? Sisi me, balele. Angitshelele. Usho kanjalo ngeke siqhubeke ngale phathi. Ishawu mntakwethu. Ngikhuluma isibindi. Bathatha uphi? Bathatha ini? Seyilovi qale itokufile njalo nje ushone.